Return warning. Yeah, yes, Warning again. Dlamini. Hey, pick up. My brother. Pick up. Ninjani siswamnepile angazi man rishebela le rank taxi rank akithi o alafita taxi rank ko site ngaka yi so alabona maybe skolo ka yi or something I think sikakho. yes sis hey welcome athi silahlekile yes sis ubani kama my brother Awukamo yinhla. Yinta. Yeah. Oh, my sister? Itumeleng. Are you guys dating? Yeah. Can I ask you a few questions and then we still looking for a school? So, I'm coming from Ngwenya University of Arts and Sports and Arts and Culture and Filming. So we go around and we ask people questions. Sister, where are you from? Abalahlile Big up guys. to Mdeni so bafethu. Big up to Mdeni. Mdeni clinic. Ngihlale nginibone. Thank you Prazo. Danko. My brother, where you from? I'm in Bramfontein. Bramfontein. Big up to Bramfontein. You know the story, the youngins in Bramfontein. They are too much. You know. So my brother, are you guys dating? Yeah, we're dating. What is it that you love about your girlfriend? I'm born. I'm born smiley. Showcase. Yeah. Born in Teo. Showcase. So, what is it that attracted you to her? Lewaibona wati no man. I have to get this girl. I am Petra Bonalo. Alo hlubila time Sure. Personality. Abone izinto ezinjalo. Sure. So yeah. You like that? And then patani kahle. Ngamnandi kabi. Siswamina, what is it that you love about my brother? I think go gentle in Tofo. Yeah. Oh, izinto zenza gentle, zenza soft. patient. What's even who can like him also yena ubaba. Sure. So da komndeni intwana le uba izisi. Never. Abawulati. No. Emndeni kuyayithibi emfethu. Emndeni ngiyakwazi mina. Yeah. Yabo Soweto. Yeah. Umndeni it's one of amakasi ongasho ukuthi ikasi lamakasi. Yeah. They are keeping banalobucheese babo lobuphila kwabo ngathi babodwa. Yabo bamndeni. Phela kwagogo lapha. So yeah. Have you so when I'm a brother I want to know from you in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? 99.9. 99.59 ne? And then on yourself when uthemba kangakanani? I mean ngithemba clipper na. Clipper ne? Ukhona umunye umuntu omdate besides my sister? Akekho ne? Uye kuphela. Guys, kumnandi nomjolo. Thanda Is there anything that you would like to apologize komamas maybe ukupe maiswarelo or you understand? Yeah. Yami. Ikhona into ongayixolisela mhlawumbe owakwayenza angayicavi. Ayikho. No flop, you've been clean. Clean. Oh yeah. Okay. Akunalutho guys. Before I end this nje. Ungenza njani mangase find out ukuthi uyajola? Oh. Ahlanya plan kodwa la. Ne. Nginjinja. Uza nengozi guys. Khona ingozi ezayo. Ashes. Yibo. Yes. Right. Ngabe kutolobela. Angabantolobela ngoni. Ngabe kutolobela. Yo, ngahlanya papa. Sister, in a scale of 100 ungathi this gentleman umthanda kangakanani? 100%. Uyathandana? Love Island. Like The real 100. The true 100. Yeah. Yo, wena usithemba kangakanani? Negithemba 100%. Ne? Uteng motho mongwe maybe o date le yena besides mzala. Hi. Kena fela. But wait, you what specific happy yo I'm just So ngesibone my You want to sister. apologize about? no. Ne? Uteng motho mongwe next. Yeah guy. Ke sharp guy. How ka found out Oh. Right. Corona le bana kontle. Yo. I'm making it even worse. Ntamutlaya Tamdaya ne. Hayi ntamutlaya. Asikona Utashikuma leshashilabayo. Taskoma. But please, ngoba akunanix okwamanje, please give him a hug and tell him that you love him and you're going to stick with him all the way. Yeah. Guys, All the way.
Bafethu, we are happy. I'm always happy to see happy couples. Liruna siyahamba manje safuna ukubheka isikole ngwenya Candy Gardens ki crèche. Sekazobuza umbuzo. Ba batsena ngicrèche ko crèche ngiyako high. So ya branch amo Josie Inter. Akusoyitsili so we are going there. My brother, I trust you, man. Jayam, I wish you all the best. Take care of her. But before you guys leave, there's a thing that we do. It's called loyalty test. Loyalty test is whereby you're switching phones My for 60 sister. seconds. When sister, of a boyfriend ya gago phone ya gago for 60 seconds, go rashebe on WhatsApp, Facebook, Instagram wa go re la shumisha Facebook. Bathuke bobabili, guys. Ukuthi check ukuthi ufletha nabo bani. Awuna bothata because you are not cheating, right? Bathuke bobabili, guys. Hayibo. Shut the phone, you know. Asukeni ngala kuzimoto. We don't touch. No. We won't go to your privacy. We'll go to what ento Foolish. Ish. Nobabili pho. yeah? Hey. Indaba yefoni. Hayibo, guys. Akunalo. Kwenzakalani? Uklidibala mas. Uzoyikhohlwa. Uklidibala. Ukuqule. Uzoquleka. Yini kanti unifihleni efonini lezo menza ukuthi aquleke? Eish. Dintho tse deep tse dichomi tsa ka bo. No. I don't know checka dilo tsa dichomi tsa gago. Re batla tsa gago. Makai ka ba ka. No. My sister, mhlawumbe uyamtshela ngama-sign njengamanje ukuthi Mara goba ho. Chomi ke chomi. O tlo kopana le bo ratola ka mono. Rato la hao monyo o sharp. Okay, that. Upa o tla kama. guys, it's about to go Ska down. na wena mang? Itumela. Re tla thoma phone a gago. Kopa o ibule. Uyayivula naye. Uyayicheck. Uzoquleka Na na? WhatsApp. A ke re type o tla type mo. A o tlhaga lebitso la gago mo mpolele. A o tlhaga lebitso la dintšha tse dingwe mo mpolele because mogodo eo e tla be le yone jang motho wa gago. All right guys, we're on WhatsApp right now about to stop the trend. It's Tapala Put I love you. Abakshelo na small. Banshe. Wena ring. Ke re ke le mo. Anex. Awubhekisise kahle my brother, sifuna uquleke. Cheater akuvela mina kuphela. Sister o ritse mo go tla tlhaga dichomi tsa gago. Wa go sa tlhage nix mo. Guys, konke kayifihlayo. Ngela o type o Khona. Konke lapha. I miss you. Utsenye heart right. Ay. Sekani. Yeah. Yabona la kuvela mina kuphela ngami nabangani bakhenyana la. Ay khuleka. Usaba ukujojo my brother, wenzani ma? Vela mina kuphela nabangani bakhe. Yeah. Okay. Delete lapha. Tsapha uthi sex. Yo. Yeah. Indaba sister, wayakibwa ka sex ukhazeka. Angizwa futhi. Akuveli next la. Akuveli next. Ubhekisise my brother. Take your time my brother. Delete lapha. Tsani money. Money. Yeah. Next. Angizwa. Next. Akacela umuntu imali. Faki emoji brinjol, benches. Nalamanzi. Athi fa. Guys, uthukile my sister, mbuku uthukile. Akuvela mina kuphela la. Yiphe. Angizwa. Yimi kuphela. Ha ntshepa butwa. Akuthepe jwang. Ha ntshepa. Jwang. Ke tse ntho tse kotsi. Yakwazi ukubhala ukuthi kuyawurata. Yeah, ngasuka. Bhala. Please my brother, please. Yeah. Kuma mina kuhlokuma nabangani bayena la. Delete. Type uthi come outside. Ayeye my sister. Bazokubamba ke mokuthi ukhona ophumayo bazokubamba. Very next. Very next. Type and say I'm coming. Masingatsoli lutho siya kwi group chat abangani bakhe. Yeah, vela mina la. Elabi ngilanda. Yawudlala uFacebook. Yeah. Asiku. Na ma messenger. Bese ngithi tap la. Makuvela kamera khona ungitshele. Makuvela ama 100 messages ungitshele. Mayithi no results ungitshele ngoba izobe ingeke into esiyenza. Thapha uthi I love you ufake ne heart red. Sterin. Hey. Guys, uthukile. Umuntu ahleke
uhleke nje kungahlekisi. Uthukile. Dlala Instagram. Is it back? Ayeye. No. Ngena kwi DM thapha uthi I love you fake that red. Might no results ungitshela. Ay. Ala relationship Ya uyavela ngakuvela mina ngakhona speed. Okay. Ningani foni yakhe bethu. Awuqolekanga my brother. How do you feel ukuthi umuntu wakhe akushithele? Oh. Hayi, wena masujuluke nekhala. Yazi mina you are nervous. Yeah. Yeah, sithathe yakhe. I don't be nervous. Ngiyakubona. Vula la mngani wami. Azoke bhodi. Vula. Sivulele. Vula. Athi ngigqoka kahle. Ngiyabona. Yasazi style. Yeah. Shuthe nabantwana aba right. Yazi. Atathazele. No WhatsApp mntana. What if Kayidibala? No sika idibala. Hayibo basondele kakhulu wendoda khuluma. No WhatsApp masengithi WhatsApp la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama la other bitches here ungitshela because those bitches will be the one that is fucking your man. All right. We're on WhatsApp right now when you're about to tap the trenches. Type lapho uthi I love you. My brother. Talk to me. Ulaba ho. Ke batho. Ke bona banana ba barago mona ho etsa. Ngekhaza. Chaza phela. Hlalusa phela. Yazi kuyi mistake lento eyenzeka lapho. Webhodi. Ukuthi ngithanda wena Ho lekazi ke mistake. mistake phela. So who's the mistake? Ikupa mabitso. Honeni folwane mona. One. Honeni lu mang ore ke mang lufa what? Lufuno. Honeni Lucia. Lucia, umlungu. No, you must talk my brother. What's alarm? Oh. Mara no yazi baby mina ngithanda wona phela mina. Abanye ngibona lintho. Laba abanye nje akusinto ukuthi vele ngathi mara baby. Dinutsi. Map ungenephi wathole kanjani labantu? Kungabela la. Kodi texting hanse ke scroll down. Obheka uDlamini ufuna ukubona impela ke manje. Sepantu. Obheka uDlamini. Rata di dula ne. Rata bochabi. Dlamini. Focus. Maruchabi. Dlamini bazola phambi kwakho Dlamini. Uyasazi lesithombe wathi ufuna ukusibuka mina nathi sisabuka hoy. Hoy. Moyenza kanjani? Hoy sabuka sabuka. Haw. Ungenzi kanje man wabona mase Why no lata na cylinder o tsebe go rata banana ba. baby ngiyakutshela musu ukuthi mistake lento eyenzeka lapho. Imistake kanjani? Imistake kanjani ukuthi umuntu akusenzele ithombe engcono? Imistake kanjani akubonisa ibele? Mistake lento leyo. Uyathanda ibele. Yindaba kuthiwa ngithanda yena kuphela futhi. Unamanga. Wakakhetha. Yo ngotla ka makhathi. Randena nse. Type uthi mani sibone ukuthi angeke avele yini kutashikuma. Ngitshela. Kanza yena nse. Ufuna ubitse ukupa mo kumele 300 uyikhumetse. Maka naye ukupa wahana. Shutha kakuthandi. Oh, usuyashintsha manje usukhuluma uqangisa ngikuza. Ngahlamsela. Awubona Dathama unikombela imali angari nayo. Nofile lufu. Lufuna umfile 300. Lufuna kombela yena wayithola 300. So biba na. Uskathora. Pasteo ko mara mina ndandona bandabula tayili. Umakeketse beke. Bandabula tayili sanse na ikona makabona balaba ku ilwisi. Oh, yasilwisi. Iba ilwisa no. Umakeketse Lucia beke Uyithenge umthengeleleni lo mntana uSteve Madden lo Madden lo. Steve Madden. Adula kangaka uSteve Madden. Usanoqhubeka ujolela lo njengoba umbona ukuthi baba Steve Madden basendela intombi zakhe. Icondom yona uyayisebenzisa kodwa bhuti kule ngane ezu3. King Ginger. Biza uqhoqhoba. Yebo Fatmana uyasakhuluma kanjalo. Ufaka uthwayo King Ginger. Mina ngilisa kanjani? Yasilwisa. Ihlanganaphi? Hayi. Mina bengihambe Besihambela lana besihamba manje maye sewuthi sintsha amafoni maye so. Lama flowers ePick n Pay agcwele lana. Fatmana uyasilwisa no. Yasilwisa nomuntu wami. Sister, yabona kumuntu thatha ifoni yakhe ingane yakunika. Haw. Uyamshiya guys hayibo kanjalo nje. Wena sister. Ungenzi yani. Sithi sikhulume kancane mos. Sisikhulume. Awuyabona Fatmana ngilwisa. Angikubambanga. Fatmana ngilwisa. Mina yabo mina ngimele kuphi angisukela. Yabona ngilwisa Fatmana lami. Awuthabukelwa wami uhambile manje. Hamba phela ukhuluma la yeke uJinja. Ufuna ukubona lezi zinto ebengiyijima mina njengoba bengi-overseas. Ngishaya phela. Ha!
Ngilungisa nomuntu Miriam yahamba musima Miriam. Kwakuyi-medi yakho kasakufuni nomntwana. Hamba sister angathi awusamfuni. Yo, uthiwa futhi hayi bo Jesus. Ubona la makhamera wakho mase uyenzani? Mfethu, ngicela yabo ngizobala ka-5. Lo mtshito emesela ngifuna umphumisa. Bazomshaya uDlamini. 1. Hawe ma. 2. Bazomshaya uDlamini. 3. 4. 5. Hey, uyabo usala. Simla. 1 2 3 4 5 phoza. 1 2 3 4 5 phoza baba. Uthi ukhathi uDlamini. Yela awayihloma. Ngifuna ukushayela intombi yakho mngani wami. Yasilwisa. Ufuna ukubonani? Yasilwisa. Yasilwisa futhi man nami yabona ugelo wami uhambile man. Warning. Yasilwisa. Yi-warning leyo. Ha. Yi-warning leyo. Ha. Return warning. Yeah, yasilwisa. Warning again. Dlamini. Hayibona guys, Hayi lo. Yasilwisa futhi man nami ungayenzi kanje. Ngeke ngikhamba ugqoke kahle. Angifuni ukumshwabanisa. Hamba uncenge intombi zakho lezi u4. Ngizokubamba wena lufuno. Ngizokubamba wena. Dlamini. Lebuwana. Wena udlole buwana, udlole ifuno, ubahla bonke. Laba bonke abekho man futhi man uyasikrethela nje. Hamba sister, ungabusabuyelana nalo. Guys, bazomshaya uDlamini. Asuzothola umuntu orong uDlamini. Ungishaya. Hayibona, uchuku uDlamini. Take me home. Nawe Ginger uchuku guys, uchuku olgaga. Bazobashaya. Yewena. Yey. Ningazisa kodwa kwi comment section ukuthi bakubena mshayana uwenze mina ngizoyidedela ngeke phela. Lokhu ngiqhubuluza. Yey. Thank you for tuning in guys. Ngizonibona episode elandelayo. If you didn't know today new, bye bye.